Sanibonani, namhlanje ke ake sibheke ama-chakra akhona emzimbeni yethu. Ngizozama ke ngangangoko namhlanje ukuchaza ukuthi lawo ma-energy centers akhona emzimbeni yethu ngabe asebenza kanjani, ngabe futhi ubona ngani uma evalekile noma e-balanced, okusho ukuthi asebenza kahle noma esetshenziswa ngokweqile. Kafushane nje mangabe singachaza ama-chakra afana nje nesondo elihambisa umoya noma i-energy emzimbeni womuntu. Ama-chakra ke akhona ey'ngxenyeni ey'thize zomzimba wethu njengoba nibona esithombeni. Ngizoqala ke ngale esezansi ebizwa nge-root chakra, ngize ngiyophuma ke kule ephezulu eyi-crown chakra. Okubalulekile ke futhi ukuthi lawa ke awu-5 okuqala wona asemzimbeni okanye ey'thweni zethu zomzimba, la okufanele ukuthi siqonde ukuthi abekwe khona futhi alawulwa yilezo y'ngxenye zomzimba wethu. Bese kuthi ke lawa amabili angasekugcineni, i-third eye kanye ne-crown chakra ke wona awakamoya, ngeke uzuthi wabona ngokwezinto ezenzeka emzimbeni ngoba wona asuke esedila kakhulu nezinto zikamoya. Kodwa ke ngizochaza kangangoko ukuze umuntu obukele noma ulalele ezokwazi ukuqonda ukuthi asebenza kanjani. Ama-chakra ke ungawathatha nje njengokuthi i-mini brain okanye ingqondo encane yaleso sitho naleso sitho esikhona emzimbeni wakho. Wonke umuntu unawo ama-chakra. Futhi ke lolu lwazi ke engilusherayo ke namhlanje noma engizama ukuthi ngilucacise ngolimi lwesiZulu, yenye ke yey'ngxenye zolwazi olufihliwe noma thina esingekho exposed kulona, esingavulelekile kulo ngoba akuyona into efundiswayo ngokusebenza komzimba womuntu. Futhi ke ifihlelwe izinhloso zokuthi ke singakwazi ukuqonda umzimba wethu ukuthi usebenza kanjani. Cishe ke uzoqonda mase siqhubeka nevideo ukuthi usuku nosuku izinto lezi engizoyichaza ama-chakra iwona ke alawulayo noma izenzo zethu izona ezizosikhombisa ukuthi kulama-chakra ke akhona u-7 wena ingabe imaphi avalekile, imaphi a-balanced noma asebenza ngendlela noma asebenza ngokweqile. Kubalulekile ukuthi masizoqala ama-chakra si-understand ukuthi ama-chakra wethu ayavaleka ngokwezenzo zethu, lokho kubona ngezenzo. Futhi ke zikhona ke iy'ndlela zokwalungisa nokuwavula. Futhi ke ukuwavula kuzoba umsebenzi womuntu nomuntu ukuthi wena uyafaka yini i-effort yokuthi ezame ukuvuleka. Asiqale ke sibheke i-root chakra yona ebonakala ngombala obovu. Ilaphaya ekugcineni ke okanye la ekuqala khona umgogodla wakho, laphaya ekugcineni la kuqala khona umgogodla, umbala wawo ubovu. Ziningi ke ezinye izinto ozothi mawuhamba hamba uqonda ukusebenza kwama-chakra ubone ukuthi umbala obovu uhambiselana kanjani naleyo chakra ke. Asibheke ke ukuthi uma i-chakra yakho ye-root chakra ivalekile uyibona ngani. Uma i-root chakra yakho ivalekile uzithola unokwesaba, uzizwa unokwesaba nje isikhathi esiningi, ube anxious nje, uhlezi nje wena unexhala, uyazingabaza. Futhi ke usabheke kakhulu nje, awuhlelekile kahle nakwezezimali, ukusho ukuthi awuzitholi kahle kahle ukuthi umuntu okusiphi isimo. Usazama ukuhlanganisa izinto azilungi ngendlela thizeni ke ngokwempilo njengoba sikhona lana ke. Kanti ke uma i-balanced noma ihlelekile uzizwa unokuzethemba, ukujabulela nje nokuphila, yonke nje into yakho uyibona ngazuthi ihamba ngohlelo lakhona. Kanti ke uma isebenza ngokweqile uzozibona ngokuthi ube nomuntu onomhobholo futhi nje uthanda ukuthi ube namandla, ukhombisa amandla kwabanye abantu.
uphinde futhi ube nje nentukuthelo eningi, uthanda izinto uzala nje emhlabeni, materialistic. Uba umuntu nje o-materialistic, izinto zakho nje zihamba ngokuthi nginani, yonke leyo nto uzama ukukhombisa-ke ngokweqile lokho uma-ke uwasebenzisa ngokweqile. Sinyuke-ke siye kwelandelayo ebizwa nge-sacral chakra. I-sacral chakra yona ilaphaya esibelethweni noma kwi-pelvis, umuntu wesilisa, umuntu wesifazane, laphaya ey'thweni zakho zangasese. Uma-ke i-sacral chakra yakho ivalekile, uzozibona ngokuthi ungabi nawo umdlandla wokuya enkonzweni yasekamereni ezocansi. Awunakho futhi nokuba creative nje, uzizwa nje ungawedwana. Uma-ke ihamba kahle noma isebenza kahle leya sacral chakra yakho esibona ngombala lo o-orange, uba nje nakho-ke nje ukuthi ube creative, unempilo nje kwezocansi nje kuhamba kahle, awuyitholi nje ungenayo ilibido uma umuntu ozibandakanya-ke ezintweni-ke zezocansi nje, uvulelekile futhi nje ey'ntweni ey'ningi. Kanti-ke uma isebenza ngokweqile uba over emotional, uthanda ukwenza ucansi ngokweqile. Lokho-ke kusho ukuthi uyisebenzisa ngokweqile i-sacral chakra yakho, i-over active. Sidlulele-ke kwelandelayo i-solar plexus chakra, yona elaphayana nje ngenhla kwenkaba. Njengoba ilaphaya ngenhla kwenkaba nje, yona siyibona ngaloyo mbala ongathi uyelonyana. Kanti-ke uma ivalekile uzozibona ukuthi nje ungabi nayo i-self esteem, ungabi nakho ukuzethemba njengomuntu, uzizwa nje ungenamandla, awuzethembi, uzibona nje ngalokho, uyazazi-ke wena ukuthi umuntu onjani. Kanti uma isebenza-ke kahle i-solar plexus yakho, uzizwa nje unokuzethemba, uzizwe nje u-in control, kodwa-ke futhi ube unakho nje ukuthi hhayi, mina ngiyazizwa nje njengomuntu, uyazethemba impela. Kanti-ke uma isebenza ngokweqile, uthanda nje ukulawula, ufuna ukudominate abantu, uthanda nokuba yi-perfectionist nje, uyagxeka isikhathi esiningi. Sidlulele-ke kwelandelayo i-heart chakra, yona esibona ngombala ohlaza, ilaphaya enhlizweni. Uma-ke ivalekile i-heart chakra yakho, uzibona ngokuthi ungabi nalo uzwelo kwabanye abantu, ubhitha nje wena, uyazonda wena, awukwazi ukuthemba abanye abantu nje, awukwazi ukubekezelela nje abanye abantu. Ivalekile-ke i-chakra yakho yenhliziyo mangabe uzizwa noma uzibona uyiloya muntu engimchaza ngaleziya impawu. Bese-ke kanti mayisebenza kahle, uba umuntu nje onokuthula, onothando, onozwelo ebantwini, futhi-ke uyakwazi nokumelana nje nabantu, ukwazi ukusebenzisana nje kanye nabanye abantu nje, unothando impela, uvulelekile, inhliziyo yakho nje inhle. Kanti-ke uma isebenza ngokweqile leya heart chakra yakho, uba umuntu onomona, futhi-ke othembela kakhulu nakwabanye abantu, futhi kungenzeka kube umuntu oba nomusa kakhulu ngalokho, ngale ndlela eyeqile, engajwayelekile. Kanti-ke masibheka i-throat chakra, yona esibona ngombala o-blue, ilaphaya emphinjeni wakho. Uma ivalekile-ke i-throat chakra yakho, awukwazi-ke ukuzi-expressa noma ukukhuluma izinto-ke, asithi mhlambe ngabe indlela ozizwa ngayo, mhlambe usesimeni la, mhlambe kuyakhulunywa wena uyithola nje wena kufanele uthi uvale umlomo ungakhulumi. Kwenzeka kakhulu-ke ey'ndaweni zokusebenza kakhulu lapho mhlambe kukhona umuntu okuphethe,
mhlambe ukhuluma into ongahambiselani nayo wena, kodwa ngokomsebenzi fanele ukuthi mhlambe umlalele, ngabe manager yakho, ngabe mhlambe kusekhaya, abazali. Kakhulu ke kuma families iyavaleka kakhulu i-throat chakra kusukela ey'nganeni kuze kuyoshaya kumuntu omdala nje. Abantu abakhulile bayathanda ukuyibhlokha i-throat chakra yabanye abantu, njengokuthi hhayi awukhulumi, awumphenduli umuntu omdala, izinto ezinjalo. Izinto nje ezibekiwe ukuze zizosuppressa noma wena zikucindezele ukuze i-throat chakra yakho ingavuleki. Awukwazi-ke nje ukukhuluma kahle, futhi-ke uzibona isikhathi esiningi engazuthi nje abantu abakuqondisisi kahle. Uney'mfihlo isikhathi esiningi ngoba phela ivalekile, awukwazi ukukhuluma leyo nto osuke ufuna ukuyikhuluma. Futhi-ke isikhathi esiningi awubi uyena umuntu okwazi ukulalela abanye abantu, kusho ukuthi awuyona i-good listener. Kanti-ke uma isebenza kahle-ke i-throat chakra yakho uzibona nje uwumuntu onokuzethemba, okwaziyo futhi ukukhuluma. Uma kukhona into nje ongahambiselani nayo, uyakwazi ukukhuluma lokho uthi hhayi mina angihambiselani nalokhu, ukhulume nje kahle. Uyakwazi futhi nje ukuxhumana kahle nabantu, ukwazi uku-communicate-a nje umuntu nje ohlelekile, okwaziyo nje ukubeka imibono yakho ngale kokuthi-ke abantu bayakujaja ngaleyo ndlela abakujaja ngayo. Futhi-ke uba neqiniso, amanga awuwaqambi, kanti uma ivalekile uba nje umuntu nje uqamba amanga. Kanti uma-ke isebenza-ke ngokweqile i-throat chakra yakho, uzozibona ngokuthi wena uhlezi nje unemibono, kuyakhulunywa wena nje uyabeka, ubhekisa le, ubhekisa le. Umuntu nje onomoya ophezulu nje, uhlezi ugxeka, uyahleba, uyamemeza. Abazali-ke bakwenza kakhulu lokho ey'nganeni, uyathetha, zonke nje lezo zinto. Uma kukhulunywa, ukhuluma omunye umuntu esakhuluma, amazwi akho nje mabi, ayahlaba kwabanye abantu, awahambe-ke nje ngale ndlela ekufanele ngabe ahamba ngayo. Bese-ke sibheka lena-ke eyenye ebizwa nge-third eye. Leya-ke iphakathi namashiya akho, awuyiboni-ke ngamehlo, yinto le spiritual yekamoya. Uma-ke ivalekile i-third eye yakho, uba nje nokuthatha iy'nqumo ezingahlelekile, awukwazi nje ukufocus-a kahle, kanye ne-imagination yakho nje, ukucabanga ngokufanisa emqondweni awukwazi ukukusebenzisa kahle. Awukwazi futhi ukubona izinto ezingale kwalezo oy'bona ngamehlo enyama, okusho ukuthi ne-intuition yakho noma lento ekutshelayo ukuthi hhayi musuke uya laphaya, awukwazi ukuthi nje uyilalele kahle, ayizwakali. Iy'khathi ey'ningi ayikwazi nje ukuthi isebenze kahle. Kanti-ke uma isebenza-ke ngokwesimo sakhona, uzibona nje umuntu okwaziyo nje uku-imagine. Mhlambe asithi kukhona into ofuna ukuyenza, ngabe ufuna ukuthatha ilayisensi, uyakwazi uku-imagine, uyibone sewuhamba ngaleyo monto. Leyo nto ayikakenzeki, kodwa usebenzisa umcabango ukukhanda izithombe ezithile, mhlambe ngezinto oy'hlelayo. Uyakwazi futhi-ke ukuba naleli zwi leli elibizwa nge-intuition elikutshelayo ukuthi le musuke uya kule ndawo. Nawe-ke bese uyalalela-ke, bese uyayibonga ukuthi bekungafanele ngiye lapha, ngobani? Kukhona lento ekutshelile. Ukwazi ukuxhumana kahle-ke ne-intuition yakho. Imicabango yakho-ke nje iba mihle. Uyakwazi ukubona nje izinto ngale kwalezi ezibonakala ngamehlo enyama, ukwazi ukubona ukuthi hhayi mina njengoba ngiplana ukuthi kuleyo 5 years ozayo ngizokwenza lokhu nalokhu nalokhu. Uyakubona kucace kahle isithombe ngamehlo akho engqondo. Kanti-ke uma isebenza ngokweqile, uzozithola nje kakhulu nje unamaphupho amabi, futhi izinto zakho nje unama-hallucinations, unezinto nje ey'ningi, uxakekile, ingqondo yakho nje iphithene, ngenxa yokuthi-ke nje imimoya ayihambi ngale ndlela efanele ngabe ihamba ngayo. Bese sibheka-ke le eyokugcina ibizwa nge-crown chakra, leya ongeke nayo futhi uyibone ngamehlo, uyayicabanga. Isebenza ngokwemicabango, ilapha ibizwa nge-crown, ngenhla nje kwekhanda lakho. Uma-ke ivalekile uzozithola nje unokudangala, i-depression,
awukwazi nje ukufunda kahle izinto ezintsha, angisho ukufunda kwesikole, ngabe nje mhlambe ulwazi olusha, wena nje awukwazi nje ukuthi uthole ucoshe kahle izinto. Futhi-ke kanti nokuzethemba kwakho nakho akukho kahle, une-anger noma intukuthelo, uvalekile nje ngokwezikamoya. Kanti-ke uma isebenza ngokwesimo sakhona, ukuba nje ne-faith nje e-strong, okusho ukuthi wena uyathemba kakhulu, unothando futhi uhlakaniphile, uyabona ukuthi kwenzakalani ey'ntweni ezingabonwa abantu. Kanti-ke uma isebenza-ke ngokweqile, uyathanda-ke wena ukujaja izinto eziningi ezenzakalayo, ukholelwa nje ey'ntweni ezi-dogmatic ezinga-exist, ezingelona iqiniso. Ake sizongena-ke manje ezinye-ke zezinto ezibalulekile ukuthi kufanele siziqonde ngama-chakra. Manje-ke ake sibheke-ke izinkomba ozozibona wena emzimbeni wakho ukuthi hhayi, ama-chakra wami awasebenzi kahle. Siqale kwi-root chakra ekuqaleni. Uzozibona nje wena uwumuntu nje ungahlelekile, uclumsy, awukwazi ukulala kahle, uney'nkinga nje ngezinto ezenzakala emzimbeni wakho, ukusebenza nje komzimba wakho, i-metabolism yakho ayisebenzi kahle. Ulala kancane, ulala kakhulu. Kodwa-ke nokulala kuneminye-ke imithelela, kodwa-ke enye yezinto ongabona ngayo ukuthi hhayi, i-root chakra yami-ke ayisebenzi kahle ngokwey'nkomba ozozibona emzimbeni wakho. Kwi-sacral chakra-ke yona uzozibona mhlambe uma uthanda ukuphathwa yiqolo, futhi uphinde-ke ungakwazi-ke mhlambe ukuthi uthole abantwana, ube ne-infertility, kanye nobuhlungu lobu obuzwayo uma uya esikhathini, umuntu wesifazane, i-premenstrual syndrome. Uphinde-ke futhi nakhona kube nomthelela-ke endleleni ogaya ngawo ukudla, uma udlile awubi nawo nje umdlandla, uba ney'nkinga nje zezinso, ne-gallbladder yakho-ke, okuwama-organs asondelene kakhulu-ke ne-sacral chakra yakho. Okunye-ke okuzozibona ngakho-ke ukusebenzisa kakhulu-ke i-sexual energy yakho noma ama-sexual organs wakho, uthanda kakhulu ukuzibandakanya ocansini noma awuthandi nhlobo ukuzibandakanya ocansini uma kufanele. Sibheke-ke i-solar chakra noma i-solar plexus. Uba nokuqumbelana nje wena, uba nama-panic attack, uney'nkinga ze-liver noma izinso, noma isibindi, uxolo. Uhlezi nje ugula, uba ne-high isikhathi esiningi, kusuke nje kwezinye zey'nkomba lezo ozibona emzimbeni wakho ukuthi hhayi, i-solar plexus yakho ayisebenzi ngendlela efanele. Bese siya-ke laphaya enhlizweni. Enhlizweni-ke uzozibona nje ukuthi uhlezi ukhathele, uma uya lapha nje ngenhla kweqolo lakho nje uhlezi wena unama-pain, uney'nkinga nje eziphathelene nenhliziyo, une-depression kanye nokuphefumula-ke nje uma ngabe unezifo noma uthanda ukuphathwa izinto ey'phathelene-ke nokuphefumula, uphefumule kahle, yifuba, zonke lezo zinto kusuke kuyinkomba-ke zokuthi hhayi, akuhambi kahle ngokwe-heart chakra yakho. Masibheka-ke kwi-throat chakra yakho, uzozwa-ke emzimbeni wakho ukuthi mhlambe hhayi, ngiphathwa mina umphimbo, intamo yakho nje ihlezi nje iqinile, uyathanda ukuphathwa kakhulu, iy'nkomba mhlambe ey'khombisa umkhuhlane isikhathi esiningi, ne-thyroid yakho nje uney'nkinga nje nokuphefumula, nakho kuba iy'nkomba-ke zokuthi i-throat chakra yakho ayisebenzi ngale ndlela ekufanele isebenze ngayo. Bese kuba-ke i-third eye noma i-brow chakra. Uzozithola nje kakhulu ney'nkinga zamehlo, ney'nkinga-ke zey'ndlebe. Uyakubona lokho emzimbeni wakho-ke, nakhona-ke nje ukulala akuyona nje into elula kahle, uma kufundwa awukwazi nje ukufunda kahle, kanye nama-hormone emzimbeni wakho
awasebenzi-ke ngalendlela ekufanele asebenze ngayo-ke. Mangithi ama-hormone, umuntu wesilisa umuntu wesifazane unama-hormone akafanele ukuthi asebenze ngendlela ethize ngokwendalo. Lapha-ke iningi into enomthelela ile mijovo ejovwayo abantu besilisa abantu besifazane kakhulukazi, okwenza ukuthi-ke ukusebenza kwama-hormone wabo ngendalo kungahambi ngendlela. Imijovo leyo yokupreventa izinto ey'njalo ziyayi-affect-a kakhulu-ke ama-chakra wethu, kakhulukazi leya esiyibiza nge-third eye chakra. Kube khona-ke le eyokugcina-ke, uzuzibona nje uhlezi nje wena udizi nje unokudidizela, nakhona futhi awukwazi ukubona kahle. Kanye-ke ne-memory yakho ayisebenzi kahle, unokukhohlwa isikhathi esiningi, ube ne-nervous system imbalances-ke, ziningi izifo ezithinta i-nervous system yomuntu. Sesiyivala-ke indaba yama-chakra-ke, sibheke-ke ukuthi yiziphi izinto okufanele uyiqaphele kakhulu nje. Ngizobala 1 kwi-chakra nge-chakra, njengoba nje uwumuntu ufanele uyibheke bese uyayigwema ukuze i-chakra yakho izokwazi ukuthi ukuvuleka noko. I-root chakra yakho idila-ke ne-survival, bese iblokhwa ukwesaba. Abantu abaningi-ke baba nakho ukwesaba ey'ntweni ey'ningi. Kungabe uba nokwesaba mhlambe ngokwey'nqumo okufanele uyithathe, njengoba sikugqugquzela ukuthi abantu phumani kwi-cult le ebizwa ngo-government, kodwa wena ubuso kwesaba uthi mangayeka umsebenzi wami ngizophila kanjani, ngifuna ukuqala ibhizinisi lami kodwa ngiyasaba ukuthi yabo angazi ukuthi kuzokwenzakalani. Ziningi-ke nje izimo la wena oyithola unokwesaba khona. Kungabe mhlambe fanele wenze into entsha kodwa awunakwezethemba nje, ubuswa nje yifiye isikhathi esiningi. Kwi-sacral chakra yakho-ke, yona idila ne-pleasure noku-create-a izinto, bese iblokhwa i-guilt noma ukuzisola. Ngabe uyalala mhlambe nomuntu, emva kwalokho usuyayisola ukuthi angilaleleni nalo muntu. I-guilt-ke akuyona kuphela ey'ntweni zokulala, ziningi izinto ezenziwa abantu bese uba nokuzisola. Emva kwalokho-ke sibheke i-solar plexus chakra yakho, yona idila ne-willpower, ukuthi nje uyakwazi ukwenza izinto, iblokhwa i-shame. Kube izinto nje ezikwenzela amahloni, lezi ungafuni ukuthi mhlambe zaziwe abanye abantu. Sibheke-ke i-heart chakra, yona idila nje nothando, bese isikhathi esiningi iyablokhwa-ke noma ivalwe i-grief. Ngabe mhlambe kukhona umuntu omthandayo noma obesondelene nawe, kodwa mhlambe washona noma wadlula noma kwenzeka izinto ezimbi kuye, bese wena uba ne-grief nje. Isikhathi esiningi abantu uma beshonelwe enhlizweni yabo kuba kubi ngempela-ke, iyavaleka-ke i-heart chakra yakho nje, uba nezinto ey'ningi nje ey'phathelene ne-grief. I-throat chakra yakho yona nje idila neqiniso, iqiniso lakho lokuveza umbono wakho noma indlela ozizwa ngayo, kodwa-ke uma ufuna ukuyivala uzoqamba amanga. Isikhathi esiningi amanga ayayivala i-throat chakra yakho. Mangithi-ke amanga, angikhulumi ngamanga amakhulu, ngaba amanga amancane uthi wena hhayi bengiyeza mhlambe sengiyi-5 minutes away, kodwa wena uyazazi ukuthi nje use-30 minutes away. Lawo manga noma ngabe mancane kangakanani ayayivala i-throat chakra yakho. Kubalulekile ukuthi ube neqiniso uma uwumuntu, nokuyinto-ke thina esingasayijwayeli ukuthi mawukhuluma iqiniso ubone ngazuthi mhlambe awuzuwamukeleka mhlambe kulabo bantu osuke ukhuluma nabo lelo qiniso lakho. Kodwa-ke kubalulekile ukuthi uma ufuna ivuleke i-throat chakra yakho, hlezi nje uzijwayeza nje ukuba umuntu oneqiniso, ungaqambi amanga ukuthi umuntu uyamthanda ube ungamthandi. Kosisi, bese siya-ke kwi-third eye, yona ibheka nje i-insight, uyakwazi ukubona izinto ezingale kwalezo oy'bona ngamehlo enyama, ibese-ke ivalwa
i-illusion noma ukukholelwa ey'ntweni ezinga-exist, lezi ezingabonakali. Bese-ke sibheka i-crown chakra yakho, idila-ke ne-cosmic energy, izinto zikamoya. Bese-ke wena uyivala ngokuthi ube nezinto obambelele kizo esiyibiza ngama-attachment. Ngabe u-attached ebantwini abathile, usuyayifosta le relationship noma kungasafanele. Ubambelele kakhulu ey'ntweni mhlambe ey'ntweni zakho, iy'mpahla, iy'moto, zonke nje lezo zinto wena nje ubambelele ey'ntweni zasezweni. Njengoba-ke ngichaza ama-chakra-ke ngokwenhloso yale video, ngithanda ukuthi sibheke kakhulu i-sacral chakra ngoba ividiyo elandelayo izobe ikhuluma kakhulu nge-energy esiyithola lapha okuyi-sexual energy. Sibheka izitho zangasese, sibheka nje sigxile kakhulu kwi-sacral chakra okuyiyona edila nezitho zangasese kumuntu wesilisa, umuntu wesifazane. I-energy elaphaya-ke creative energy. Siyazi-ke ukuthi esithweni sangasese ila esiqalisa khona impilo yomntwana uma silala ngenhloso yokuthi sizale. Kanti-ke leyo energy, i-sexual energy, ayisebenzi kuphela ekwakheni abantwana, isebenza ngisho ekwakheni izinto ey'phathelene nebhizinisi. Uma ukuthi umuntu osebhizinisini, indlela nje oba creative ngakhona ey'ntweni ozenzayo ekhaya. Uyahleleka uma nje kukhona into ofuna uku-aplaya khona, mhlambe i-creativity, uyakwazi ukuthi nje ube creative nangendlela ogqoka ngayo. Uma uyilawula i-sacral chakra yakho, iyakwazi ukuthi ikusize nje ukuthi nje uphumele nje obala ucace ukuthi wena u-creative ngoba i-sacral chakra yakho ivulekile futhi awuyi-abuse. Kubalulekile ukuthi i-sacral chakra njengoba idila kakhulu nezitho zangasese, siqonde sabantu ukuthi ukuzibandakanya ocansini ngokweqile, lokho kusho ukuthi usebenzisa leya energy ngendlela engafanele. Ngikhulume-ke ngaphambilini ngokugcina the most sacred fluid ekhona ebizwa ngama-sexual fluids, kakhulukazi kubantu besilisa, i-semen noma i-sperm. Kufanele ukuthi sihlezi sisigcinile emzimbeni yethu ukuze sizokwazi ukuthi sisebenzele. Uma wena ukhipha leya ketshezi, ulikhipha emzimbeni wakho, kungaba mhlambe through masturbate noma through ukulala kakhulu mhlambe kwezocansi, uya-abuse i-sacral energy yakho, uyakhipha lawa mandla onawo owanikeziwe umdali ukuze uzokwazi ukuthi usize umzimba wakho ukuthi uthuthuke. Akuthuthuki kuphela indlela ocabanga ngayo, indlela owenza ngayo izinto, indlela o-creative ngakhona, kodwa-ke uku-abuse leya chakra kwenza ukuthi ungakwazi ukuba nenqubekela phambili ubumuntu. Evidweni elandelayo-ke ngizobe sengichaza-ke kakhulu ukuthi kusiza ngani-ke ukugcina leya sexual energy yakho noma uyisebenzise lezinye izinto ngaphandle kokulala. Njengoba thina iy'ngqondo zethu sey'fakwe nje ukuthi uma uwumuntu nje wesilisa owesifazane, into ebalulekile nje uma behlangana yiy'ndaba zocansi. Leyo nto i-conditioning noma i-program esiyifakiwe kithi ukuze singezukwazi ukuqhubekela phambili. Okunye-ke kufanele sikwazi ngama-chakra ukuthi uqale ezansi kwe-root, uyivule uye ngokwenyuka. Angeke uze wena ube uvule i-heart chakra kodwa ube i-solar plexus ungakayivuli, noma i-sacral chakra yakho ingakavuleki, noma i-root chakra ingakavuleki. Uqala kwi-root ivuleke, udile nayo yonke into kwi-root chakra yakho. Sacral chakra uyakwazi ukuzilawula, uzibambe uma uwumuntu, ungayi-abuse i-sacral chakra ukuze izovuleka. Emva kwalokho ivulela i-solar plexus nakhona, udile-ke nendlela odila ngayo nabantu babe sesichazela ukuthi uma ivalekile uzozibona ngani. Uthanda nje ukulawula wena ngaso sonke isikhathi. Uphinde-ke emva kwalokho uma usuyivulile uyakhuphuka-ke uye kwi-heart chakra, unothando, uvulelekile, unozwelo ebantwini,
Emva kwalokho uzobe usuvulela le ngaphezulu ukuzibona ukuthi hayibo, nakhu ngineqiniso bo, nakhu ngikwazi ukuyimela, nakhu ngikwazi ukusho bo, ngivoyise uvo lwami. Noma mhlawumbe ube umuntu mhlawumbe ohlezi wena othule ungakhulumi. Emva kwalokho usuyakwazi ukubona izinto zikamoya, uvulele ukuthi hayibo, ngabona ukuthi kwenzakalani ezweni. Ke bese ubona-ke ne-crown chakra yakho-ke nayo isivuleka, usuzibona ukuthi hayi, sengiyakwazi ukukhonektha nezinto zikamoya, ngiyakwazi ukuzwa uma kukhona mhlawumbe izinto ezi-wrong, kanjalo kanjalo.